uyangibhedela lo ufuna ngiyochaka inhlamba le Musa ukuthi ngiyakubhedela. ufuna ngithathe lezi ngane zakhe ezamavesandleni ngiyoyiletha ekhaya igcekeni Ini? ngiyoletha ekhaya ingane engazazi ukuthi ezakephi Ubiza ingane zami ngamavesandlebe kodwa uthi uyangithanda uzobiza ingane zami ngamavesandlebe. Madlamini yabo ingakho bengafuni uyangithanda mingabe uthi uyangithanda kumele ngabe ukuthi ungithanda nezingane zami. Umuntu uma umthanda nento yakhe noma ngabe yini. Ingakho bengafuni uyiveza lento. Ngikuthande nento yakho kanjani? Izingane zakho izodala ichaos lapha ekhaya. Ichaos kanjani? Hayibo Madlamini. Uyazi ngale ekhaya ukuthi isintu siyagcina. Yonke into ihamba ngesintu. Kuzothiwani mina sengithatha izingane engazange nezami ngisifaka ekhaya egcekeni. Ubaba yena uzothini? Uzoqhubeka athi angivumi ukulobola. Hayibo Madlamini. Mengabe ukuthi phela uyangithanda uzoqhubeka. Mengabe uthi awungithandi ke shusike nawe usuyohamba kubheka abanye kuzobalobola. Ngiyakuthanda Madlamini. Kodwa lokwengane cho ingane zi right ihleli lapha komalume wazo zihleli nogogo zidla amasi yonke into i right ke lapha mina zizobe sezodliwa bameke uzondliwa yimi anganimi mina ngisebenzayo anganiyasebenza njengoba zilapha ekhaya vele zondliwa yimini so lento ingokuthi vele uyasebenza wena cha ayikho ngokuthi vele uyasebenza unemali lapho uphuma emsebenzini ngalokho la ngizosebenza phela manje nami ngibalekela ukuthi ingane zami zihlukane nami kunengane intombazane lapha ya ekufanele ngabe kuukuthi ikhula lapha phambi kwami engeke izikwazi ukuhlala nomuntu semdala usho ukuthi mina ngilobola abantu abathathu awuloboli abantu bathathu bazokwenzani sebefika awuloboli okay naku manje ubaba usebiza ukuthi izingane zonke asike nendlini kaRawundi ngikushisa impepho manje ezakho izobe seyishonaphi uzokusothini wena ngaphakathi uyakwazi ukuhlala phansi nengane ukhulume naye yini uzokuyikhuluma nengane Madlamini ayihlali ngani kaGogwayi ihlaleleni ihlukane noma wayo ihlaleleni ihlukane noma wayo kufanele ubabwazi yonke umthetho azilanda izingane wena azendeleni ngiphisane ngengane zami ukuphisana ngazo lokho manje ufuna manje sayifaka usikhathi ingane manje masufaka ubaba wengane kufanele manje ngikhulume indaba zami nobaba wengane nezingane zami khona la Madlamini uwe ofuna ukuthi kuze kuveze lento mina bengithuli nayo ngoba ngiyazi ukuthi iyakuphoxa ayiphoxi nandawo phela isiphoxa sonke kuyefana ngisho noma ngathiwa mothuli awufuni ukuyiveza leyo nto kodwa egcineni mayivela izovela njengoba ke uyifihla la kuthina futhi kade uyifihla